Lo ngumzansi wethu channel 163 izindaba zethu mbulo omuhle nomthanda ngibingelele ngomukelo kusihla ngolesithathu zinhlanu kundasa mukelo nakho mhlatho simo sezulu asubhethu manje kwehla khona silakhela obheke nje mbukelo wami ngempela mawukhona endaweni zaphana ku Springbok amanje uyofika lapha ku Appington Fredendal sobe nibozile mbukelo izulu udaba lifana amakhona lapha ku George amanje uyofika lapha ngempela ku East London nibozile mbukelo izulu iphumile inhlavela ngamakhona lapha ku Fredendal ngalokho zobe lithela mbukelo makhona lapha eVelcom obheke makhona Lady Smith ophongole iphumile inhlavela ngambukelo makhona Emelo amanje uyofika lapha ePitoli zobe nibozile mbukelo izulu sobe iphumile inhlavela ngokuphina makhona lapha ku Mosina ngiyabhethi manje usuku lakho kusasa makhona kusifundazwe sihle lapha ngempela iEastern Cape mbukelo zobe nibozile izulu engcene eziningi esifundazwe nobhenje makhona iGqeberha mazakho kushisa kuye u21 hamba kwalusuku kuye lapha u25 isandane akuye u23 hamba kwalusuku akuye u28 ngiyabhenje mbukelo manje usuku lakho kusasa isifundazwe sihle ngempela lapha eFree State zobe nibozile mbukelo izulu engcene eziningi esifundazwe ngaphandle makhona lapha ku Bothaville iphumile inhlavela ngamazakho kushisa ekseni akuye lapha u19 hamba kwalusuku lishisa ngo33 obuye uthi manje usuku lakho kusasa mbukelo makhona kusifundazwe sihle lapha Western Cape zobe nibozile mbukelo izulu esifundazweni sonkana ngaphandle makhona lapha endaweni ezigokuhleli Williams sobe iphumile inhlavela ngamaze ukushisa ekseni akuye lapha u20 hamba kwalusuku lishisa ngaye lapha u31 yabhamba uthi manje usuku lakho kusasa makhona kusifundazwe esihle lapha Northern Cape zobe nibozile mbukelo izulu kuphina makhona lapha ku Kimberley layithela ke futhi kulezo zindawo obhenje amaze ukushisa akuye u23 ekseni hamba kwalusuku akuye lapha u34 kanti ke makukurumane liyashisa amazinga okushisa ekseni akuye lapha u21 hamba kwalusuku akuye lapha u33 ngiyagijima ngiyabhethi manje usuku lakho kusasa makhona lapha Northwest sobe sikaze ngamafumbulo izulu bese layithela hamba kwalusuku kuphina makhona lapha ku Rustenburg amazinga okushisa ekseni siva ngo20 hamba kwalusuku akuye lapha u33 obuye uthi manje usuku lakho kusasa mbukeli makhona la eGauteng mbukeli zobe nibozile izulu engcene eziningi esifundazweni bese layithela makhona lapha eJohannesburg manje kufika lapha eSprings Cattleville fanele khona layithela ekseni siva ngo17 hamba kwalusuku akuye u31 obuye uthi manje usuku lakho kusasa mbukeli makhona lapha eLimpopo lindela mbozo zobe sikaze ngamafuzulu kuso sonke isifundazwe athi makhona kuMosini iphumile inhlavela ngobhenje makhona kuThohoya Ntoni imbozile mazakho kushisa kuye u20 ekseni shisela emafini hamba kwalusuku ngo33 qaphela mbukelo wami omuhle ngomthandawo ukhona kusifundazwe sihle lapha eMpumalanga uthi nakhona kuzobe sikaze ngamafuzulu kuso sonke isifundazwe layithela makhona lapha kuMiddelburg nakhona eMalahleni Emelo limbozile mazakho kushisa ekseni akuye lapha u14 hamba kwalusuku akuye u29 standard thina kuye u15 ekseni obhenje bothi manje usuku lakho kusasa mbukeli makhona lapha kwaZulu Natal ophongolo sobe iphumile inhlavela ngalokho makhona eThekwini manje kufika kokustart mbozile nakhona lapha ePietermaritzburg mbozile mazakho kushisa ekseni akuye u16 hamba kwalusuku akuye u30 mina ngithi ngilino emakhaya kwasithela umusa.